Uzothanda. Yini ungibiza ungibona? Hayi, bengithi ngicabanga ukuchama la. Pho cha mngani, watshela mina. Ngisacela ungichamisa. Uthi ngenze njani? Wemayaya, ngizokutshela iy'ndaba ey'shaqisa ngempela. Ngibona omunye umama engicabanga ukuthi uyena lo wawungikhombisa yena esithombeni. Ufana nse noma kaBuhle. Uma kaBuhle, ayisho ukuthi nokhuni usengisekelaka. Uyazi phela, ngisha ngokuya kubhuti, uyakhumbula ngithi ngathi ngizoya kuyena? Hhayi, noma ngathiwa izinto ziyafana. Uyena lo mama wangikhombisa yena esithombeni. Kodwa-ke asibuyele kule topic le. Siyanini kubhuju? Bengicabanga ukuthi singapholisa amaseko. Siye kuyena manje, siyohlukanisa inhloko nesixhantu. Hhayi-ke, ungitshele uma kumele ngisebenzise udlame. Khumbula phela, angisabi muntu. Hey, emayaya, sisakhuluma ngaye lo mama. Nangedlula. Hawu kodwa magxabhashe omuhle, nsimbi endala. Cela ume lapho. Ah, nangu wena uqhamukile. Uqalaza uqhamukile. Wena phela uzenze overtime, ingakho uhlala uhlanya nje. Kodwa-ke ngime la ngoba ngifuna ukubuza, akaze ngibone umayaya. Nangu umuntu engikhandela iy'nkinga ekuseni. Wazongibuza ipoki manje. Hayi bandla. Namanje sala lowo mqondo lowo. Wempilo, awusheshise mfethu, awazi ngibone nomayaya, ngifuna ukuhamba. Mina kade ngimile la, kaze ngimbone umayaya. Wena ushoka yonke le ndlela ade uyihamba, azombona uzothanda nale ntombi yakhe engicasulayo. Angikaze ngimbone uzothanda. Wena uyosicikwe intombi zabantu, indaba ongayitholile yakho. Hayi, ngiyawubona lo mqondo wakho. Ufuna ngikushele. Sengikushele kakhulu ba, angisakufuni. Khona le game ezobe idlalwa la. Intombi izobe ichithekile. Hayi okay, I will zip my mouth ey'ntombini. Buka-ke, wabona umayaya la, umtshitsi kade ngimbheka. Ah okay, uzomtshela umayaya uma ngimbona. Awusho Eli, kwazi kanjani uqhubeka nempilo ekubeni ubumngani usisi wami ohambe ngashongo? Hayi bo, unkanyezi wahamba. Yazi bengingakayinaki-ke leyo nto. Wahambelani ngoba phela ngithe uzofunda ngala. Wahamba kushube kabi. Wahamba ngishaya omunye umjida lapha ekuthiwa ubullet. Wahamba kanjalo-ke phela abafuni abantu abalwayo. Hawu, yaze angayenza-ke sethi indlela ahamba ngayo. But-ke anginendaba. Ade ngasho. Ade ngasho. When we friend. Hawu, fake friend. Wathi ngikutshele kimi ngalokho. I-fake friend umuntu ojoyina ne-ex yamngane yakho ebazi kahle. Azusho umuphiko umngane. Aphesi sama engajoli ngala. Wayengeke ajole nalezi mpuphu zala. Hawu. Hey, uzosho uhamba ukhuluma amanga. Wempilo, zokunikeza ithuba hamba ubuza usisi wakho ukuthi uyathandana nobani ngoba ngathi awunayo information. Nomndeni wami awufani nomndeni wakini. Thina ekhaya siyakhuluma sisonke. Futhi mina ngiyazi usisi wami ujola noba. Ujola le emakhaya nobuhle. Hayibo. Ujola nobuhle. Ubuhle buhle lo engimaziyo. Eh impela ngikuzwa. Awuphindisele emuva. Ubuhle. Uthi uyabona ukuthi usisi wami ujola nabantu abaphezulu kanjani. Hayi nina la. Ungalibele futhi wena libele ungichome, libele ungichome. Usisi wami ujola nabantu abaphezulu. Abahlala le emakhaya. Hayi lana. Ezempilo ngangcono kanjani ukuba uwena lo ngichomela ngentombi hhayi yangala. Hayi, asheshe ungijaje. Kusazigame phela. Ngizovuka ngento enhle kunawe. Ngifisela inhlanhla phela kuleyo ntombi yakhe entsha. And thank you for information leya kuhle phela vele bengiyidinga. Noma ngabe kuthiwa izinto ziyafana. Lobu buso ngiyabazi. Ngibazela konje. Hayi ma Oledi, angani noma ngiphula umthetho noma ngiyedelela yini, kodwa imini umkhwenyana wakwakho, u-Ayanda Mkhize. Umkhwenyana wakwami. Hayi ngeke. Angazi noma ngiyaphazama yini. Kodwa phela mina nawe ngathi sobabili nje masichama siyaqoshama. Anginjalo. La maxabhasha, insimbi endala. Asingangeni wonke amakamera. Mina into ebengifuna ukuyisho la ukuthi acela ubuyise ubuhle, sengimkhumbula. Isibindi sakho. Oyibo. Eyami ingane mina ayiyona lento. Ukuthi angifuni phela ukusho phambi kwabantu kungaze ngiboshwe. Lalela-ke. Ngibuyile. Ngikhona uyangibona ngihlezi. Ngizozigadela owami ubuhle. Angiyindawo. Siyezwana? Magxabhasha, cela ukuxolisa uma ukuthi amagama mayahlaba. Kodwa ngeke uzokwazi ukulwa impi yothando ngoba la khona khona uthando nendlela ikhona. No wonder ingane yami ihlanya kanjengawe. Unolimi olushelelayo namaganyana amnandi. Lalela-ke, sengizomgcinela khona lokho ukuthi uyitshela ukuthi usile wena. Uzophazamisa ingane yami kwi-future yayo. Ngeke ngisamkhiphela khona lokho. Uyangizwa? Yeyi! Lalela-ke. Uma ngike ngakubona eduze kukaBuhle, uyoliqalekisa lolo suku impilo yakho yonke. Hawu Zothani mfethu, ungifasile nje izandla. Ngangicasule yazo, ngangicasule yazo. Ngazama ungibhayizisa. Nkosi Jesu ngibusise juice zefrijini. Umuntu ubhekene nohlanya-ke la. Uchama kanjani ngibuka? Awuthuli wenza uchame. Ubona isikhathi siyahamba. Ngicasule leso, ngicasule leso. Keshe thona. Hayi, angisachami. Awuchame. Awuchame. Hayi, angisaphisiwe, singahamba. Noma khona into ofuna ukuyibona? Sanibona. Hambe ngiyafuna la. Ngifuna ubhuti wami uMpilo. Wempilo, manginyanyisi yazo. You bloody fool. Hawu. Sesiyala njalo. Ya wena, masijwayeli kabi. Basangana ku-TikTok. Mhlawumbe mina ngizwela izinto engazazi. Aha, kade ngithusa wena msobo. Ngila ngoba kuthiwa ngizokulanda. Hey bo, uba wena uqhamuka usungasangibika ngisho ungibingelela, usuzothi ngizokulanda. Anginaso isikhathi kuhle. Hey bo, wazi ngisho igama lami. Ima-ke kucacisele kahle bhuti ngoba ungazi kahle. Mina nguBuhle kaMayayo. Ngiyakuzwa nkosazana. Yehlisa umoya. Asahambe. Hayi ngizomemeza phela ingasekhaya la. Ngiyakuzwa nkosazana. Asahambe. Angiyindawo mina nawe. Mina nguBuhle ukhona leyo ndoda. Uzoza ngempama ungayazi nokuthi iqhamukaphi ngiyakutshela. Sengizophelelwa isineke ke manje. Hamba phela uhlala nami phansi. Ngifika nje sengizobangelana isicefe. Ehleka la ukhona ngoba uzowa. Sengizophelelwa isikhathi ke manje. Uyabona abantu. Bangithuma ukuthi ngizokunika lokhu. Abantu aba-understand, yeah. Uthi mina nawe we were meant for each other, yeah. Dali bambisana siyoqala impilo phesheya. Ngicela ungawazi isithembu sakho. And then Zwide, bheka lelo bhentshisi. Wasubamba into e-right manje. Yazini Eli, kunento esebusweni bakho. Bayayi. Cha. Ngiyazi okulandelayo ukuthi ngimuhle. Wa, into yabafanyana leyo. Cava mama, mina ngilo muntu onaka iy'ndaba zakhe until wena-ke waqhamuka wazongididisa ngobuhle bakho. Ubuhle bami angazi ukuthi ngena phi ey'ndabeni zakho. Ngiyazi ukuthi angeke uzongikholwa, but ubuhle bakho nokumamatheka kwakho kungenza ngifise ukuthi nginake iy'ndaba zakho. Bayayi, cashintsha i-topic. Nomuntu mina and nawe uyakwazi lokho. Hayi okay, so sihloniphe isinqumo sakho, but 1 + 1. That is so simple. 2 mayayi. Hawu, kaningi ngelo siziyaqamba amanga. That is wrong. 1 + 1 umayani ele together forever. Saluqala sadlala, sadlala sikhohlisana ngamagama, ngamagama uthando Yazini, ngicabanga ukuthi kufanele ngihambe manje. ngithanda ngempela, ngempela saqala sadlala, sadlala sikhohlisana ngamagama. Before uhambe, kune-abbreviation ezophuma kusasa esigele. Angani noma usuyayazi yini? CYBMG. Hayi, shuthi ngilele-ke mina eklasini ngoba ngiyazi leyo nto, asikaze nje sifunde. Hayi, unenhlanhla ngoba you have me. I-meaning ya-CYBMG ithi, can you be my guest? Hayi bandla, waze wangicela ngibonge phansi. Awusho, manje uthini? Can you be my guest? Hey bo May, ufunani wena la? Asiqalelana ke darling. Akusindlela yokubingelela uma wakho okuzalayo le wesiphathi okade wamgcina. Nana senze kanjalo. Asikwenzi lokho. Hey bo, ingane yakho uyakhumbula ukuthi unengane kanti? Uyakhumbula ukuthi unengane? Mina ngisiyi ingane yakho, ingane yagogo mina. Nana, ayahlaba amazwi akho yazi. Kodwa phela ke ngiyaku-understand. Usamncane ngikuzwisise le nto. Okunye-ke kade ngibona leli sokanyana lakho leli phela. Angifuni ukukubona eduze kwalo. Sezwana? Usiyahlanya wena. La kubuya khona bakuhlayisile. Hayi futhi uyahlanya. Angikwazi ukuthi ukhuluma ngani ngoba mina wami uMaya washona last year engozini yemoto. Mntanami. Hayibo, kuyacaca ukuthi ugogo wakho yazi akakufundisi kahle. Ukwazi ukuthi uma wakho okuzalayo uyahlanya. Webuhle, ngizokugxoba mntanami, ngizokunyathela, uyezwa? Ngizohamba kuwe ngathi ngihamba gravel, uyangizwa? Lalela-ke we May, uma ukhuluma ngoMayayo, gada amazwi akho sisi. Ngoba uma sekuthiwa kubekwa yena, kubekwe wena, uzozisola sisi and futhi uzosala. Bathi ngesilungu try me. Nami ngithi kuwe uzohamba uye kulomayaya wakho ngikhona. Uzobe usungibona-ke ntombazane yami ukuthi ngubani. UMay mina. UMay mina. Yazini wena, I hate you futhi angibothi ngiyoke ngikuthande. Ingane yagogo mina, soze ngathanda wena. Ooh, why are my manners? Mntanami, mhlampe kuyashisa phandle and kade ugijigijima. Angikwazi nokuthi uphumaphi nkosi yami. Can we go out siyodla? Kuyokusiza-ke sisi ukuthi useve leyo manyana yakho, uyisevele ingane yakho ezayo. Ngoba mina ngisiyo ingane yakho. Mhlawumbe izokusiza nje. Ungayilaxaji obalaxaza mina. Oh, come on mntanami. Musukuba nenhliziyo embi. Yazi wena ungambulala umuntu. Asambe. Ngiyokuspoila nje kancane my darling. Kade ngakugcina yazi. Asambe nami. Imakho usakuma spoil. Uwamenshini igama lamayaya. Awushoke, umbonephi umayaya? Ah, bla bla bla. Mntanami usamncane for umjolo. But yazini, I've got you. Nginayo into ezokukeep busy. Let's go out. Yazi u stubborn. You remind me of my young ages. Yabo? I was exactly like you. Can we? Can we? Ngikubuza umbuzo, awungiphendulanga. Ngithe uphi umayaya umbonile? Eh. Sengikhatheleke lo doti lokhu ngibuza wona. Angithi ngikutshelile ukuthi udoti lo ngibuza ngaye. Kahle kahle nodoti nobabili. Before ubone udoti, kahle kahle udoti la uwena ngoba wena laxaza ingane. Doti. Bhuju, ngicabanga ukuthi konke esengikutshele kona sekwanele. Ungxenye uyena owangisiza. Hayi hayi, mina maya ngi-understand mina. Angiyakutshela ngidobhi next. Mamela ke, ngifuna ungilande from the start, uyangithola? Ungitshele kahle ukuthi ungxenye udaleni. Kwenzeka kanjani ukuthi akwenze ube isithunzi? Khansela mayishayisa ashayisa isithunzi sakho. How come? Nami angazi ukuthi wayenza kanjani leya nto. Mina ngezwa kuthiwa uyishaya ngami, ngase ngaya kuyena. Mese wangitshela le nto angitshela yona. Ey, maya still namanje mina ngidobhi next. Kwenzeka kanjani ukuthi ungxenye akusize? No, yazi ukuthina ngisho kanje. Kungenzeka kanjani ukuthi umuntu akusize engakugeni ifokonda kuwena? Unowenze njani? Hey, wayikhuluma-ke indaba yazi. Ungxenye wagcina esethe inecklace yami and aphindanga ayibuyise kuze kube yimanje. Enhle. Mina ngifuna ukufrostana ukuthi leli chain leli libaluleke ngani? Cause mina dala ngipatrola la ngifuna naleli chain leli. Nawe uyakhumbula. Imvelo nayo wapatrola ufuna naleli chain. Manje uselitholile. Since alithole kuwena, libaluleke ngani kuyena ngiyafisa ukwazi. Jesus. I-chain lami. Chain lami. Webhuju, la ngicabanga ukuthi senze njani? Ngicabanga ukuthi selifuna leli chain engxenye ngoba isangihlali kahle le ndaba. Imani. Nabo uthi ijampe kanjani? Buhle khona umuntu omfuna blind swempela. Yabona ibhuju, sebephinde bayangithunuka futhi manje. Yabo uthi khona leyo ndoda uzokubona kwabona uSawulo. Qanda. Angiboni ke la area ukuthi uzoba nesiphethe sigrand. Cela ukuthi simlandele sivale naye. Guys, I looking for my brother. Ya wena, uthini lo? Ngiyamuzwa ukuthi uyakhuluma kodwa angimuzwa ukuthi uthini. Abawazi uGeorge. You are a baboon. Wonke umuntu ngitshatha ukhona umayaya. Ukhona umayaya kanjani manje? Wonke umuntu ngitshela into engayizwa. Umayaya washayisa imoto. Kanti yini ukushayisa imoto? Mina ngisazi. Wonke umuntu ukhuluma into engafani. Kanti umayaya ukuphi? Mayaya phuma phela ngikubona. Wonke umuntu uthi uyaphila. Mina ngisazi manje. Uthando lwethu lunamabhadi. Kanti yini ibhadi buhle? Ubiza mina nawe ngebhadi? Bengaqondile kabi. Nawe usungithethisa. Hlezi jona uthethe. Athethe athethe athethe. Kanti inkinga yakho nangikhabazela kamavovobo. Wena buhle uzoya kule nto yakho ngiphamisela umoya. Ngokugunda nje ugqoka njengami usubona ngathi uyindoda nawe. Ungijwayela kabona. Wow mayaya. Wow. Wawayibonaphi iqueen ethethiswe iking? He? Ayikho nje lento yakho wena. Lalela amagqabhasha omuhle. Ngiyaxolisa uma kuthi khona engikukhulumile kwakuphatha kabi, kodwa nami kumele ungihloniphe. Bonakala ukuthi mina indoda la. Ngiyaxolisa mumbo omnyama abanye bemhlophe. Ukuthi nawe ubuye nje yabo ungithethise. Kanti I'm your queen. Treat me. Hayi khululeka buhle kamaya. Kusukela manje kuyale ngizokuphathisa kwendlovukazi leyo yiyona. Kunganjani nje uma sesidansele imidanso yabelungu, siyizwe nje le feeling abahlezi beyizwa.